Siyabonga, siyabonga, Baba siyabonga. Wakazimula uJesu, mhla elenga eCalvary, wathi kuphelele, amen, kufeziwe, Baba siyabonga. Wakazimula uJesu, mhla elenga eCalvary, wathi kuphelele. Lo ke bekundlunkulu uKaMayisela oyindlovukazi yesilo sesizwe samaZulu Isilo uMisuzulu kazwelithini. Yesterday they had an interview with the Metro FM where the Zulu King also requested uZulu unkani ukuthi ke umniki ithuba lokuthi aziprove kwisizwe samaZulu njengoba abantu abaningi bekhala ke ngobundlobongela obukhona kulesi siyasizwe na kwi province yakhona kwaZulu Natal njengoba ke isizwe samaZulu bakithi sidume kabe ngokuthi ke abantu bakhona bayabulalana kuyadutshulwana so ke ucelile wathi nje uyacela ukuthi ke bangamqhathanisi nobaba wakhe owabusa isikhathi eside wathi naye uzowenza umehluko emphakathini kodwa ke usanonyaka owodwa nje ebekiwe so ke uyazi ukuthi ke isizwe is expecting more from him but uyacela ukuthi ke aphiwe isikhathi. Phinde waveza ke nokuthi ke ungumlandeli omkhulu wesibhakela futhi ke waba nethuba eliyinqazivele lokuyofunda esikoleni la kwakuspecializwa khona ke ngesibhakela. Abantu ke balithokozele lolu hlelo noma bakuthokozele ukulalela ongangezwe lakhe kwi radio kanye noNdlunkulu uKaMayisela obuye abe ngumculi nonezwi elipholile. Esikhathini esidlule ke bake ba invite futhi kuKhozi FM na kweminye nje yemicimbi eyayikhona. Abanye babemgxeka ke uKaMayisela bethi engathi uhleze available kakhulu especially kwizinto ezipublic. Ngiyacabanga ukuthi ke bamqhathanisa ke nesilo noma noNdlunkulu besilo esakhothama isilo uzwelithini kaBhekuzulu kodwa ke manje ke sesinesilo esisha futhi esincane esenza izinto naso ngendlela yaso. So guys sibongile impela kakhulu and siyafisa ukuthi ke lube khona impela lona ushintsho njengesizwe samaZulu impact ibe khona ukuthi ke sesinomholi omusha aqhamuke naye namagalelo akhe angafani nawesilo esakhothama njengoba esho ukuthi ke akanikezwe nje ithuba ukuze asikhombise noma aziveze ukuthi naye aveze yakhe imisebenzi njengesilo esibusayo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.